Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithembu bayavala namhlanje kuMzansi Magic. Kodwa sisazophinde sibajoyine ku Showmax. Wait guys, sisakhuluma ngomona ngiyaxolisa ukunimemeza. Banomona yini abangakholwa ukuthi umpumelelo uye odale konke lokho esakubona namhlanje? Nayikhumbula i-photoshoot ye-pregnancy. Kwathiwa uTirel uyikhokhele. Kwafika season 3 lo esibukayo. uTirel uyayithanda izinto ezinhle ayingisho njalo. Yeah, uyayithanda izinto ezinhle. Uyayithanda nje into enobukhazikhazi enhle. Kodwa ngicabanga ukuthi wonke amantombazane anjalo. Ngifuna ukwazi ukuthi banomona indaba ababuzayo ukuthi what if uTirel wakhokhela i-photoshoot ye-pregnancy and umpumelelo wayegqoke kahle yabo lapha kuleya photoshoot ye-pregnancy sacabanga ukuthi uyena kwaze ke kwavela ku-TV show ukuthi kanti uTirel okhokhile. Ngala uTirel ku-season 3 uthi kumpumelelo mayexoxa udla imali eThekwini nentombazane ethizeni bingakaveli ukuthi impilo yentombazane avela ngayo because umpumelelo kube kwaba nesikhathi la ama khona ukusenda imali yengane ukwenza izinto. Ingane yagula kuthiwa aba-refund uTirel nompumelelo because ugogo wengane uyena uhambise ingane kadokotela wakhokha nge-medical aid esibhedlela kanjalo. Umpumelelo kumele a-refund into enemali angithi yonke lento esikhulumayo. Manje ke kunemibuzo ukuthi hayibo uyena yini yabo ngoba social media sekukhulunywa ukuthi hayibona ngumpumelelo enzela isomithi yakhe iqiniso. Manje ke sihamba kushoni wemali ukuthi iphakethe lakhe yini nokuhlela ke into enjengaleyana nanokuthi phela manje la kuzingane zesithembu kusalobu kumpilona abo abahlela nje izinto ezinama activities nokuphuma kwezingane kuyoba mnandi kubhukudwe kwenziwe njani. Angisukusoke kufaka imali uSibindi number 2 eyinganeni emdala into ayenzayo nje yena uletha umjolo nintombi zakhe buhanjwe ke kwi-trip kodwa nje akakaze yabo eshaya iphakethe noma athi ke akubribe. Manje sifuna ukubona ukuthi imali yakhe ngempela yini umona kodwa lokho okhulumayo kodwa kuyabuzwa ke. Sekiwa ku-amahle kufikiwe le eMelmore kuyakhokhwa kuyalotsholwa. Manje makuhlanganwa ikholi yakumseleku umseleku uthi imali ayiphume ezifa imali ikhishwe wuye yabo. Manje lana masekuthiwa will you marry me kulobu bukhazikhazi kuhle impela kwenziwe kahle kukhokha uSibindi. Yindaba ngathi ubaba uDlamuka wabayisibonelo sokuthi mhlawumbe mawubona ukuthi ingane yakhe umfana uyayifisela impilo enje kodwa uyayibona ukuthi mhlawumbe mawungayenzi lento ingagcina ingenzalanga sukuma uyenze. uDlamuka wasisho isizathu ukuthi yindaba walobolela uSiyacela. Wathi ubaba uDlamuka uSiyacela impilo yakhe uyibone yabanjani wase wabona ukuthi kufanele ukuthi abe nonkosikazi ingakho amlobolela kodwa uyabona ukuthi iphutha lokuthi amlobolele yini. Wakuveza lokho uDlamuka ubaba Siyacela waba nephupho lokuthi uSiyacela ukuze empilweni eqhubeke mhlawumbe ebe right fanele ebe nomuntu aseduze kwakhe kodwa ngoba ka-afford uSiyacela wamlobolela. uSibindi u-3000 ngikaze awukhiphe ngoba ecrash ingane yalala kodwa ecrash kusuke kwakhiwa umqondo wengane yabo ukhokha imali eningi kwenzela ukuthi uqala umntwana indlela afunda ngayo kuhambisane nequality ngoba kulezi ndawo mhlawumbe ukhokha imali ethe xaxa ingane ithola ukuthi inakwe kakhulu ngoba azibi ningi yena akafuni u-3000 ngoba ingane izofika ilale. Kokunye okungavezwa ngoba TV show ngeke izivezele yonke into kodwa nje sesibali ukuthi hayibo eyinganeni ompilono abo abakhipha into enemali
ngokubona-ke kwezinto nezinto ey'hlelwayo. Nakhona phela ukuthi mhlawumpe imali bazoyicela kuMseleku, uSibindi asikaze simbone eyocela ukuthi imali ethini because ufuna ukwenza izinto. Kwenze yena. Nawubona-ke ugazi ukuthi umona wenza abantu bebe nemibuzo, ngoba phela yonke le mibuzo angithi kuzothiwa umona. Cha ngempela, kulapha amahle kwakufonela uMseleku, wathi uMseleku ayikhishwe imali esalayo, ezinye zizothengwa. Kwase kuba sengathi, kwavela sengathi imali iphuma kuMseleku. Yabo. Kanti naku-season 2 uSibindi wathi, season 2 season 1 wathi kula isho izingane zesithembu abantu abayeke ukuthi kudliwa imali kababwabo ngoba vele eyababwabo. Nithi effort kaSibindi, uSibindi lo ohambe wayenza nje yonke into esiyibonayo laphaya, ngoba phela manje lana kuke kwaxatshana ngisho kuthanda nesithembu, kuxabana abalandeli beshow bexatshaniswa ukuthi yindaba ubaba uMseleku ecomplain makuSine, kodwa uSibindi uyamfanda or uyamsponsor engabi nankinga. uSine yindaba. Abantu babeqhathanisa ukuthi ubaba uMseleku usethe ey'ndabeni zomjolo, yena angeke ekwazi ukunika uSine imali ngoba uSine uhamba basebethi abantu ababuka ishow beqhathanisa ukuthi iy'ngane zababa uMseleku zombili. Base kodwa nje uSibindi kwangathi umjolo wakhe usponsor ubaba uMseleku. Babekusholani-ke lokho abantu? Babebuka mhlampe ibhizinisi uSibindi alivezile. Kwase mabethi bayalandela bangathola kahle ukuthi hayi selikuphi-ke ibhizinisi, ngoba phela ibhizinisi kuba nama-challenges. Babuka ukuthi imali engathi iyashoda kuSibindi, uyabo. Ngoba nangu uSibindi sethi hayi ngisazohlela, yabo, izinto. Manje egameni lemali, lo mona lo kubuzwa egameni lemali ukuthi kwenze yena uSibindi. Niyenizo lento le yesingisi lethi plot twist. Ngenzeka ukuthi wema angifuni ukuthi ngaba njalo, akungabi njalo. Hayi akungabi njalo. I-proposal uyihlelele. Will you marry me kube wena organizayo? Hayi akungabi njalo. Akube huye uSibindi owenzile. Akube huye. Akube huye owenzile. Akungabi le yanto okuthiwa wonesi nothisha benza nje. Akube huye owenzile. Phela noma ngabe bekuzoba ingxenye yeshow, akube huye uSibindi owenzile. Noma-ke kube imali yaMseleku, kube kwenze yena. Ayi akube huye owenzile. Ngoba phela kuyenzeka ukuthi yabo izinto ezinhle uzithande vele kufanele uzithande izinto ezinhle, kodwa ungazenzeli masuthi wenzela. Njengalapha ku-Aleshodi kwafika iy'mbali, wathiwa iy'mbali ziphuma kubani, bathi abanye hayi uzithengele yena lezi y'mbali. Kwenza uSibindini. Hayi akube uyena phela, maye kwenze yena-ke kufanele sikushayele ihlombe ukuthi hawu wacabanga into enhle, eshintshe ne-behavior yakhe. Ne-behavior yakhe ayishintshe, abehamba Nkosi yami. Ungathi usuba uhusband uphoxe ngisho bona-ke labo usushada nabo bazothiwa kanti bashade nomuntu onjani ngoba akahlonipha, akekho humble. Kwenze yena kodwa uSibindi ngempela yini? Cha ngempela yonke le video le mawilalela yona ihambisana nomona mawuyithatha ngemizwa, kodwa mase sibuza nje ukuthi uSibindi akahleli izinto. Umpilo wabathatha wabayisa eSunset wahamba ucela kuMseleku. uMseleku wathi hayi ngiyethanda into yokuhlangana kwey'ngane zami ngizoyikhipha imali. Kwawuhlelwa nje kwenziwa yonke into abamnandi. U-Abo uyapheka manje ku-social media wathi hayi ngifuna ukubakhipha ngiphinde ngibaphekele nje uzobayisa ey'ndaweni ey'right, wabhuka njalo njalo. U-Abo noMpilo osebenzile angithi bayasebenza-ke bona. uSine sizomxolela ngokuthi usazama ukuhlanganisa ukuthi wenze njani ngempilo yakhe nakakazenzeli iy'ngane zakubo. uSibindi-ke okuyena ophinde azenze ubaba wabo akakaze benzele ama-siblings.
akakazi nje kuthiwa bakhishwe usibindi. Ngapha nasey'nganeni asazi-ke, ngangifuna ukuphawula kakhulu ngasey'nganeni. USibindini lo wenze usizini sengithi usizini. Le episode yokugcina uyohlelile ukuthi kwenziwani, Thanda. Usefundile shuthi kumseleka uSibindi. Wegazi phela bekade ngibuka nala kuThando Nesithembu ukuthi hawu. Umseleka sayibona izinto azenzayo. Kodwa kulezi zoThanda ama-surprises. Uyawenzela amakhosikazi ngithi wabahamba nje wayobabonisa wahamba nabo wayobathathela uMercedes. Hayi kodade lana-ke bathi yes afuna ukuba unumber 5 engisinakhumbula. Waqala wabakhipha ngalolo suku bayodlala ngasolwandle. Wasuka lapho wahamba babe khona futhi uSibindi noLwandle. Mangibuka leyo episode le ngiyibuza ukuthi uSibindi la uyabuka ukuthi ubaba wakhe ukakwenze nalokho. Noma phela ubaba wakhe naye-ke nezakhe kodwa kwenze lokhu uThanda. Ngathi uSibindi obakho Thanda uku-introduce i-girlfriend entsha. Nangu-ke sekuthiwa wenzile manje. Le episode ngiyekazi ngikhulumela ukuthi niyibuke ukuze sizobabaza. Ukuze futhi sihalala masiphelile. Kodwa manje sekunento esibuzwa abantu. Nibona ukuthi umona uSibindi imizamo yakhe le. Kodwa kufanele sasisho njalo ku-season 2 ukuthi akuyofanele amenzele into ecokeme. Ngoba uhleke kakhulu uTirelo ku-season 2. Wahleka waze waba usqueezer naphakathi koSine. Wathi uSine ngicela nim-understand. Ngicela ukuthi uSine nimenze azizwe bosisi omdala. Sathi ayibona angesehlele emzumbe. Wafika futhi wakhuluma isiZulu season 1 wayengasikhuluma isiZulu. IsiZulu siqala season 2. Sinange sengene emzumbe. Kanti kuzofika amahleke nalana futhi sesizothola ukuthi amahle ulimoshile yini iphupho laTirelo lokuba umacele. Sesizothola kule episode lena. Le episode lena shuthi izoba yini uma ihlokoza noma uvuthondaba sesizothola ukuthi uTirelo iphupho lakhe lokuba umacele lifezekile. Lapho kuzovela ukuthi uSibindi ulobole kuqala uTirelo ngoba kusho njalo ku-social media. Guys, asixoxa nge-social media. Niyeke lento le yokugema kwami nomona nakho konke okuhambisana nakho. Ku-social media nike nabona ukuthi khona umehluko omkhulu owenzakalayo ku-social media kubantu nje ku-social media nami futhi ngiyazibala phakathi. Guys, i-COVID yasiphazamisa. Sayibeka i-COVID sayisola safuna into ukuthi yini le yenza ukuthi khona into eyenzakalayo kubantu. Guys, angathi network ibuye disconnect. Hawu ama-video ngiwabuka ku-social media ngisho ku-TikTok ngisho ku-Facebook kune-beef ungayiqondi abantu. Izinto abayibhalayo, izinto abayikhulumayo, into abayixabanelayo. Social media ngiyanitshela mangingasiwa ukuthi social media unento yokuthi usisanganise kwenziwe iphutha sangathola ukwelulekwa emva kwe-COVID. Akuphindanga kwahamba kahle. Kubanga izinto ezingekho manje. Khona la omunye uthena ku-social media sengiyangixoxela phela izinto zakho ku-social media. Khona othe akanayo ingane futhi uyaziqhenya ngayo. Hayibo uyaziqhenya ngokungabi nengane. Bamhlafuna bamklinya ku-social media. Kwathiwa yonke lento oyikhulumayo ukuthi awunayo ingane uyena ngithi nginayo ingane. Kwathiwa wenzela amadoda ufuna ukuba yi-pick. Asazi manje ukuthi pick me yini. Asazi. Nkosi yami wabuya komunye wathi hayibo nkosi yami sengisupportile ngesikhathi kuthiwa uma wengane kanavelu kukhulunywa amanga because akekho umuntu ozokutshela ukuthi unjani. Akekho umuntu ozothi ivalue yakhe yehlile kanjani. Impilo yakho iphethwe nguwe, ama-choices owenzayo empilweni, ama-decisions owenzayo, nokufunda, nokufuna izinto ezizoba right. Akekho umuntu okwehlisa isithunzi. Uwe kuphela ozozehlisa isithunzi. Mhlawumbe ngokwamukela izinto ezinegative ey'shiwo abantu. Mhlawumbe nawe ngokuzibuka ngeso labantu. Uyezwa leyo nto? Angithi manje sekuyimpi yokuthini yo-baby mama nabanganezingane. Sekuyathukwana-ke manje kuthiwa uze nje uzovela ku-social media uthi proud ukuthi awunayo ingane. Hawu kunani?
wenzela ukuthi uzokhethwa. Why sithandwa sami u-offende umuntu othi akanayo ingane, i-choice yakhe leyo? Ngoba lena eyakhe ye-choice eyakhe, nokuba proud, ukuzizwa kwakhe ngaphakathi. Mhlampe unazo izinto ayethe, ngifuna ukuthi ngihambe ngifike kule minyaka ngizenze. Uma esebuka-ke yena usebuka ukuthi mhlawumbe kube nginengane ngaba ngazange ngikwenza ukuthi. Nawe unomntwana and unomntwana unezinto futhi odlule kuzo, wajabulela futhi nezinto oyifundile, wajabulela futhi nokuba nesibusiso somntwana. Nithukanelani-ke? Kubangwa labafana, kubangwa lamadoda. Uyabo manje akusazwakala ukuthi lo othe yena akanayo ingane nalo omcasukele ngokuthi athi akanayo ingane ubani oyi-pick me phakathi kwabo, because why u-offend ukuthi i-choice yalo aziqhenya ngayo ukuthi yena uthe akafuna ukuba nengane. Wena yini kube ngathi ik-offenda ngoba ubona ukuthi wehlisa wena isithunzi, kodwa i-choice yakhe. Social media nembono yakhona uye ungena uthi hayibo ngisayolalela ukuthi kushaphi. Uthi usawufuna uyokulalela ukusha, uthi nje ufuna ukulalela idrama kusasha, uphuma udidekile uthi awubakithi i-choice yakhe ukuba nengane ngapha kuyisibusiso, and ukujabulele lokho, iba happy futhi ngejeni yakhe, nomunye abe happy ngejeni yakhe. Manje kuzona zonke lezi zinto sekunendoda phakathi. Khiphana amadodana la angafuni khona. Sekuthiwa lo uthi nje akanayo ingane ngoba ufuna ukukhethwa. Awu, akusekho ngaye ne-choice ayijabulelayo ukuthi usehamba ibanga elingaka mayebuka izinto ukuthi mhlampe if ube nomntwana ubengeke kwazi ukwenza ukuthi, ngoba phela mhlampe sibuka ukuthi nje ukujabulela lokhu ngesimo sokuthi yiziphi izinto ayibuka athi mhlampe ngaba ngiwenzanga ukuthi, mhlampe ngaba ngiqedanga inani nani, mhlampe ngabe yabo. Ngoba nomunye uzothi ayi kodwa noma ngaxakeka kodwa-ke at least akekho umntwana engimxayekisayo. Yena ubuka ngaleloso. Ngapha uphethe unana wakho, u-Enzo wakho, uyasho ukuthi hey, ukuba no-Enzo sengifunde ezinye izinto ey'ningi futhi ngavuka ngahlakanipha ngenye indlela. Nilwelani-ke? Social media wegazi kuyaliwa. Ngapha usaliwa ngapha ukuthi ubhemi mama nongenayo ingane, ufike naba abaphuthiwe poverty, rich, poor, rich. Ayibo Nkosi yami. Wegazi yazi u-social media uzokwenza singasathandani. Sizokwenza singasathandani. Ngisayibona-ke leyo ukuthi poverty, rich, poor, rich, well, nani. Kube yena loyo oqhathanisayo ukuthi laba basaphothwa ngoba benje athi ogogo abanukumchamo. Badelelelwana abantu abadala. Kuyona yonke lento noma engizwakala ikhona futhi indaba ukuthi iy'namba zinkulu ngapha nangapha zinkulu. Sekudelelelani-ke guys? Waye sekunendelelo phakathi, ogogo abanukumchamo. Ngeke sizwe-ke manje yonke lento. Yabona nje ukuthi ogogo abanukumchamo isikhansela yonke enye into obuyiswe nomqondo ngoba usuyadelela manje. Manje isenokuthi unenkinga wena nokuthi abanye abantu uyabacwasa ngendawo abaphuma kuyo. Ngoba manje ngempela ekhaya mawukuthi kunomjondolo and ngiyabona ukuthi hayibo ngifuna ukushutha, fanele ngiyephi? Nanokuthi futhi vele-ke iy'nkomo ngoba sake salusa phela, sakwazi ukuhamba ney'nkomo ey'ntabeni, uphinde uyibuyise iy'nkomo uhambe uyiphuzisa amanzi. Kwaba lula, kwaba khona impompi-ke, usuyakwazi yabo uzenzele zonke namapayipi konke lonto. Sekufanele kufihlwe. Vele into esijwayele le eyenzeka emakhaya. Yinto futhi angazi isinikezwe imizwa enjani. Hayi nina nisupporta laba ngoba nakho nibona ukuthi anifuni bethuthuke, nina nibona impilo yenu ingcono kuneya Jesu simakade. Iy'nkomo siyazazi, sinabojamuludo obahluphile obani. Masibona iy'nkomo ikhona into ebuyikhumbuza ekhaya ngey'nkomo. Mhlawumbe maseshiya ividiyo ngabathi hayibo yini ey'nkomo nasekhaya iy'nkomo ngeke ngiy'luse.
Manje ngikuthanda ukubuka lokhuyana okuney'nkomo sekuthiwa nisapotha laba ngoba nibafake ejele lokuthi impilo yabo ayihlali injena. Hayi, social media, social media. Yazi ungena uthi hawu ngisazo-enjoy idrama. Uyabo, ungene vele ungene uthi ngiyofuna i-chaos ku-social media. Uvele uphume udidekile. Usayibo? Nina hayi ngoba nibathanda. Hayi. Elokishini kuqhunyiswa iy'bhamu kakhulu, asirelate kwiy'bhamu. Iy'bhamu zasenza ukuthi silale emobeni. Asirelate kwi-content yalaba abaselokishini. Leyo yobukhotheni yey'gqoko nani. Yabo nje i-content yaselokishini ukuthi injani. Asirelate ngoba siyazi. Thina sazi usuke emakhaya, uya e-university, uphuma e-university, uyasebenza. Unqaba ukusebenza eSouth Africa, uphuma eSouth Africa. Angithi yabo, vele sirelaxa kulabo bawu-2 ngoba laba abanye sijwayele impilo enje yasiphuma kuyo. Laba akasebenemali kakhulu sonke sifuna ukuya lapha emalini. Elokishini-ke vele elokishini enye inkinga yabo uku-undermine. Angithi laba baselokishini bathi siyabhayiza thina siwomkhaya kunjani. Manje uma sesibuka i-content yabo uthola ukuthi omunye akenze into engakanani, uyithulele, uvula ama-cornflakes. Hawu, sesingahlala sikubukela ukuthi uyaxubha, sihlale kukubuka uxubha. Sizohlala ukuthi uyaxubha, sikuhlalela ukukubukela ushaya igrosa. Igrosa uma uyibeka kufanele ubanga umsindo. Ukudla nje lokho kuzodliwa. Angisabo ukuthi sihluleka kuphi. Nangelusa iy'nkomo, siyakwazi ukulusa iy'nkomo, uhlishe iy'nkomo, iy'mbuzi zikuxabanise nomakhelwane. Yabo nje leyo nto into esikhule ngayo, sakhula phakathi kwayo, isenzeka futhi namanje. Manje mesike sabona ukuthi awunakudlula iy'mbuzi ey'ningi, sesiyacabanga ukuthi hayibo njalo indaba yey'mbuzi ney'nkomo siyaqhatha omakhelwane. Uthole omakhelwane ukuthi hawu abazwani, usuthi uyafunisisa kubangwani iy'mbuzi zalapha zigcwala ensimini yabani. Siyarelate kulezi zasemakhaya ngoba siphuma emakhaya. Nangawaselokishini, waselokishini ayikho into esiyibona, yonke into eseduzane. Yonke into yaselokishini iseduzane. Umakhelwane nangikhona la. Asizomakhelwane babemezanayo yabo. Siyarelate nezinto zasemakhaya nje sengasho. Ney'nkomo nani sinankinga ney'nkomo upolish ubulongo yabo. Siyafika lwaselokishini uzoshayela ama-cornflakes. Ushaya amabhokisi ama-cornflakes. Hawu, efika lo waselokishini wenza izinto esingazazi, ipheke iy'tambo ey'yelo. Sihlale-ke. Hayi, ngiyaxolisa umsanganele, ngiyaxolisa. Hlalela iy'tambo ey'yelo. Hawu, isitambu ufake ubhontshisi phakathi, upheka phansi. Sifuna leso sinobhontshisi phakathi isitambu, hamba upheka phandle. Hamba upheke endlini wokuphekela ufake ubhontshisi phakathi. Hawu, amadombolo nawo, amadombolo wahlobiselani. Pheka amadombolo kahle azodleka nenyama kube mnandi. Safika lo yaselokishini, andazi iy'nhlobonhlobo zamasaladi siyaphi umasaladi. Sifuna inyama, ube inyama nedombolo. Angithi yabo ukuthi kuyakhethwa lana. Umuntu ukhetha into ehambisana nayo. Hhayi ngoba sithi akuhlale kunjalo. So nisapotha laba abagezela ey'ndishini ngoba sifuna behlale begezela ey'ndishini. Kodwa yini ku-social media? Senisapotha laba abagezela. Hayi, kodwa mnandi ku-social media kuyona yonke leyo nto kumnandi. Kuthiwa-ke niyingozi kabi. Mina yabo kulabo kuthiwa nisapotha abagezela ey'ndishini, niyingozi. Ngilapho kuyingozi ngoba phela mina la kuney'nkomo khona ngiyabuka serious. Ngiyayithanda nje impilo yasemakhaya. Kuwukuthi phela impilo yasemakhaya ngeke uyiphile uduku. Awuyiphile uduku, uyabo. Ngiwumkhaya-ke vele. Nesingisi ngisithanda. Ngisikhuluma uma sesidingeka isingisi. Hayi, angidlali nje ngesingisi, ngisikhuluma uma sesidingeka kuphela. Silapho-ke. So thina
Sinjani? Si-toxic kabi. Siyingozi. Siya labantu abayi-danger. Ngoba thina sibuka ukuthi umuntu akageze endishini edu. Khona-ke umehluko wokuthi-ke uma engasagezi endishini esegeza kwishawa, yini ama-like sengasafani. Uyabo? Mhlawumbe ukugeza kwishawa kukhona into eyenza kungabi interesting naye mhlambe. Angithi naye shuthi uma esegeza kwishawa usethula kakhulu. Usovele engene eshaweni ageza athule. Kanti ngesathi egeza endishini wayesixoxela yabo zazi iningi indaba esixoxa khona asisekho-ke interested. Awuphela ungena kwishawa uyageza manje sisotheni ishawa gel yabo sisolophu sibuza leyo nto leyo akusekho very interesting. Yikho-ke sesibuka laba abandizayo ngoba nathi sifuna ukundiza. Nathi sifuna ukuya le ko-New York yabo kuphi. Yikho-ke manje uma yena eseqala segeza kwishawa akasanakeki. Ngoba uma esegeza kwishawa usenza lento nayo kuvele athule nje engasasho lutho. Sikubuka ugeza. Akunankinga kodwa phela. Angithi kunama-brands azokhokha. Cha ngibuza lo mqondo ukuthi ngempela ku-social media kuze kuzondwanela izinto ezingekho. Nomunye aze afike nokuthi ogogo abanuka umchamo. Hawu! Delela abantu abadala ngoba la kufanele sizwe ipoint lakho. Ayingeke-ke. Ngeke nje sivume. Beku-right usizwa lokho ukuthi nina nina kakhulu ukuthi i-background yalo injani. Mase nibuka nalaba-ke niya-relate-ana ngoba imali asinayo. Asinayo imali sifuna ukuya khona. Angithi sibuka laphayana sihale laba banemali eningi size sithi-ke mhlawumbe omunye uzosho ukuthi njengoba enemali engaka wenza luphi uhlobo lomsebenzi, amabhizinisi awenzayo. Luzoba khona usuku lapho athi ngifuna ukunixoxela ukuthi hayibo guys njalo senibona lokhu kuqale la because bayakwenza. Inspiration. Uyabo? Inspo. Ngapha vele sifuna ukufika khona. Lento ifana nani ukubuka umuntu mhlambe osephasile kulento ofuna ukuyifundela. Ulandele ekitchen yakhe ngoba vele unakho uthi uyakukhuthaza. Elokishini kuhlala lapha emakhoneni kuthiwa yini Stamkoko. Uhlala lapha emakhoneni asazi ukuthi elokishini because asazi sihlala elokishini angithi ngeke sirelate-ke vele. Angithi bafuna ukuthi elokishini middle class. Angazi nami mhlawumbe sengenza iphutha. Kodwa sirelate vele ngoba sazi. Kodwa manje ngesikhathi nawe uza nelokishi usixoxela kahle unarector kahle indaba yakho aselokishini nokuthi wenzani sekumnandi. Kodwa mawuzovela uthule ushaye mix potion phansi, ushaye amabhokisi ama-cornflakes, ushaye i-makeup, ushaye yonke into usuyathula. Cha uzobuka-ke yilaba ngempela abakuthandayo lokho ngoba lokho kuyasidida ukuthi ani manje kwenzakalani. And lento isihambisana nokuthi cha sekukopelwana kakhulu ngoba sesimbonile omunye eshaya ama-cornflakes nawe usuzoshaya ama-cornflakes. Nange omunye ushaya i-makeup yakhe nawe usuzoshaya yakhe i-makeup kit. Ayibo hayi. Ngoba simane sibuka abalusa iy'nkomo. Ababalusa iy'nkomo phela basikhumbuza ekhaya. Sibone laba bahubhe iy'mbuzi. Bahubhe iy'mbuzi basikhumbuza ekhaya. Yabo? Sibone-ke iy'ndishi-ke saye sageza kuzo akunankinga. Iminyango wayo nathi iminyango wayo yake yaswela asinankinga. Abapendayo ayibo nathi emakhaya uma kuzokwenziwa imicimbi siyapenda. Yabo asinankinga. Abapheka ubhontshisi nathi ubhontshisi sawe sawudla saye sakhathala yibona asinankinga. Pho yini nithi sifuna ukubacindezela sibabuka ngeSolomon ngoba sibuka into esijwayele. Hayi le engajwayeleki. Ithi engajwayelekile nawe ufuna futhi ukuyenza sijwayele. Hayi guys yini niyajajana kahle. Social media nje yebo uphuma ungena uthi ngisazohleka. Uze uyafika ufika udideke. Kodwa ku-social media ungakwazi ukwenza ibhizinisi emva kwakho konke. Ungakwazi ukwenza ibhizinisi, ungakwazi futhi ukuyenza indawo yokuxhumana nabantu, ungakwazi futhi ukuyenza indawo ukuthi ufunde izinto ezintsha. Yebo, bye.